Kusetshenzwa njengokujwayelekile kwezinye izikhungo ze-DLTC, abashayeli abaningi bazama ukuhlangabezana nosuku olubekiwe lokugcina lwakusasa. Umnyango wezokuthutha uthi angeke selulwe isikhathi. DLTCs, they are working from 7 o'clock up to 9 p.m. So you have got the chance. Even if we leave work, you can still go and apply for your license. Ukusilela emuva kokuvuselela kwezincwadi zokushayela kwenziwa ukubhedwa kwe-COVID-19. Umnyango wezokuthutha unxusa abashayeli ukuba bangaxhamazeli, waqinisekisa ngokuthi izincwadi zokushayela ezisilele emuva ziyalungiswa. Umnyango unethemba lokuthi isikhathi kaShwele sizobe sisingasekho ngumandulo nonyaka ngale kokusilela emuva. Those who had applied when we had glitches in terms of the machine that had broke between November and January, they will certainly have their licenses by end of April. And those who applied from February up until the end of March, they will have their licenses by September. Isifundazwe iGauteng yisona esinesibalo esiphezulu sokusilela emuva. Ngale kokwesabisa kwezinhlangano zomphakathi ezisabisa ngezinyathelo zomthetho uma ungelula ushwele, umnyango wezokuthutha uthi abashayeli bezimoto banikwa isikhathi esanele. In this province, we do not believe there is any ground in law that will stand the test of scrutiny in court on the extension. Izincwadi zokushayela zabashayeli abafake izicelo zokuvuselela ngaphambi komhla zingama-30 nomuvo kuNdasa nonyaka nokuwusuku lwakusasa zizohlala zisebenze izinyanga ezintathu. Inqobo nje uma abanikazi bazo benamakhadi amalayisensi akudala. Kufanele babe nephepha liqinisekisa ukuthi bakhokhile ukuvuselela izincwadi zokushayela. Kuzoba okufanayo kubashayeli abafake izicelo kusukela mhla zingama-25 kuNhlolanja nonyaka.